kuholwa ihlongandlebe lokugcina ngci uJulius Malema. Iphinde futhi nalo libe amahlongandlebe. Ungcono kakhulu lapha Nkosi yami bakithi angifuni ukubaqhambela amanga bonke ngoba sengingahlala la phansi almost bonke nje. Yabona nje uShivambu noMbuyiseni Ndlozi ayibangcono kakhulu. Bangcono kakhulu. I-articulation yabo politically ne-leadership yabo ne-respect to other people they do have. Ndlozi kanye noShivambu. Bese kuthi uMalema as a role model of the most young societal people of South Africa. He have done excellent in most of the things, and he have done worse, more than the excellent that he have provided to the youth of South Africa in terms of ukuthi abayihlongandlebe. And ukuba ihlongandlebe destroy the majority of anything that we have ever done, being highly disrespectfully, even when it's not necessary. Nakanjani kuyibulala yonke into ozama ukuyenza, nokuzonda nokuba tribalist bokwakhe uMalema kwenza ngokusobala ukuthi ngempela he don't understand us as South Africans and African people. Into efunayo nokufuna ukuyiachieve yile yena asuke eyizingela nasuke ehlosileyo. Okuyini na is a political score from the African National Congress. Njoba kade ayibonga nje ethi uyayibonga ukuthi ayimfundisanga lokho njana i-tribalism uqinisile. I-tribalism uyiqale ngoba izonda uZuma. Yes. I-racism uyiqale ngoba uzonda uHelen Zille. Yes. You are stupid, Malema. But you think you are smart. You can think you can outsmart people by manipulating them. You never win that. We may be nothing. We may not hold any position. We may be normal people. But God have gave us brain. The insult that you pour against the former President Jacob Zuma is an insult that no one can ever explain in this world. Against Lindiwe Mazibuko, against Helen Zille, against whoever seems to be political against you, but you choose a tribalism ticket and a racism ticket to fight against that person, which is totally wrong, Julius Malema. That's why that amongst all of you guys, if I've seated with you down, most of the times, is I've recognized you as the border gate of this province of KwaZulu-Natal, the president of the Provincial nation, Mchunu. Ngakuhlonipha ngakunikeza ungiyane ngoba umuntu omkhulu kulelizwe uyahlonishwa. Anongena nihleleke njalo ngoba nizolimala la ngoba izinto siyibhekile. Asilele. Umuntu angeni halaza ngoba manje umuntu uyabona nje besebenzani manje. Manje ke bafethu mina nginasikhaso kuyoma enkantolo basibheke kuma election. Into ebalekile la eyokuthi ibaleke ngendlela eyisimanga le yokuthi ulompala lo kuthiwa sipuphu kusendele hash lo kuthiwa lo wala ku province of KwaZulu-Natal, the same person that's supposed to guide you Malema and to guide the whole FFF and educate them about this province. Ukuthi ede magameni ngawenza to Marshall Dlamini isiphuphu nje uyazi ukuthenga abantu nje babulala abantu ngandlela enenza ngayo. Ngiyazi ke nini ninedumbu phansi ngapheka kwalokho kuphinde futhi kuzothi wena sendele hash uyisiphuphu esengazi lutho uyisilima uyisayiduku nje yokukhokela amafinyela kaMalema wena
inhlangano ngiyayiqala mina inhlangano engenayo inhlobo uSG hlobo secretary general oyisiduphunga njengalo kuthiwa uMarshall Dlamini. Marshall Dlamini, even your own parents, your own family, your own associate, that's why you can even never go to your own village and your own iwadi ngeke uzugcwalise ngisho uthuphuli ngeke hlobo, because abantu bakena bakwazi newadi yakini ngayikwazi ngawo yonke indlala. Same thing applies to Julius Malema ngaze ayigcwalise iseshego ngisho uthuphuli. I've said it in advance and I'm saying it right now. Uthina siyathanda kwela kithi without being tribalist, but we are being loved in our own land. Charity begins at home. If you want to know what I'm talking about the Zulu Kingdom. Can you ever imagine the Zulu King? When he walk, he does not walk peacefully. There's always intimidation, positive one, appreciating, taking pictures. Mina nje, ngona nje, angishawo moya mina. The president of the Provincial nation, I don't walk peacefully. Angishawo moya mina. Even in your own land, angishawo moya mina. People are appreciating us because we are truthful, strong, and powerful, and know who we are. Jacob Zuma, you know it. It's very important that you understand all those dynamics politically and political landscape in terms of geographical areas and understanding who belong where and why that person is important and to be appreciated. Mandela can rise from the grave right now. Eastern Cape, South Africa, Africa, and the whole world. So it's important to understand all those things, but you call yourself politician. You can never walk freely as a result of honesty and being truthful to our society and the rest of South African people and the whole African continent. So it's important that you understand all those dynamics. Number one, nganza wethu ngiye ngaphazamiseka ngavinjwa ngathathela amafoni ngikhuluma ngabopha abantu, ngaphinde futhi ngaqhubeka ngayenza umcimbi wokuvulwa kwamabhinqa unyaka njengoba kade ngwenzile umcimbi wokuvalwa kwama universities ngenxa ukuthi amabhinqa asenkanise kakhulu ema universities engwenzile emzini kababa khona la eThekwini eMzinyathi kwafika ababhinqa phelela kakhulu eqhamuka in all different universities. I appreciated that as a Bhinqa president, but baba mongameli sicela uzovala ngathi mina mase sivula ngiyonimemeza basho bathi hayi uyosha umhla ka 10 impela hayi sesingangawe eThekwini ngathi awukulungeke umhla ka 10 asu siyawukhuluma ke awuhlangana umhla ka 10 ukuthi khona omunye oshada umhla ka 10 akusho ukuthi udwendwe lama libalekile zakhala ke manje ke imgodoyile izinja yathenga amaphoyisa ayelethwa elinye lamaphoyisa usomaqhuzu lapho kuthiwa uMajola eCR Swati lo yaphoyisa leya and ngicela ukuthi uGeneral Mkhwanazi noma Simula kanye noBhekicele benze uphenyo against uMajola lo phethe istation lapha ngoba kunamagama awakhuluma engawezwanga kahle maye engibizele eceleni ethi yini umcimbi wami ngawenzi kusasa ngeke abayifune lezi zinto abayifuna manje, yini umcimbi wami ngawenzi next week ke ngeke abayifune lezi zinto abayifuna manje. Wathi kimi mangifuna ukwenza ngakusasa angikhohlwa ngeke uze wenzeke ngisho ngaletha abani ngisho ngenzani. I decided to humble myself and dig down and find the investigations and evidence, and I found out. Julius,
angizwa sihlaniphile namasoso futhi akhona futhi siyakhuluma iqiniso nombuye ube namanga wena ke umgodoyi nje ongenamsamo nje akuphela nomuntu owazoyisemkhulu owazi impande zezwe lakhe owazi inkosi emphethe owazi induna emphethe owaqhathwayo try police who pretend to be cultural nabafinyila benjale uyayibona ngamenyala kanjani wathi awungazi are you sure smallest boy ever ngiyakubona kwesmallest boy lo ever ofaka egcineni wangikhumbuza uAdam iwona wangicasula ukudlula zonke izinto ofanele mhlawumbe nje shame zami impilo shame smallest boy uEva smallest boy ever wangikhumbuza uAdam ukuthi ubani omdala uEva noAdam you are pretending to be a Goliath, but you have forgotten that you are facing the Davido. I am the David, and you are the Goliath. Where are you? Asafike nje mafinyeleni. Buka nje. Umuntu ongawadla ama drugs buka nje. Buka nje. Lord, what kind of human being are you? Stupid motherfucker. You think you can be the leader of this country? You can lead our society? You think you are the role model of the youth of today? In the future? Never. Ako mafinyila la. Ubani ongafutela mafinyila? Ubani? Ungafutela nje mafinyila akekho. Zero. Isichitho sokugcina ngci. Ngoba wangithithi ingono enhliziyo yami. Sasikuphi isidingo sokuthi ube so personal. Uphuca imoto ngenxa yakho Julius Malema. This is being cruel. This is being extremely personal. Sasikuphi isidingo sasengekho. Sasikuphi isigcino sokuthi uthumela abantu bezokuphazamisa addressination. Exercising my freedom of right, freedom of speech. Sasikuphi isidingo sasengekho. Besikuphi isidingo sokuphazamisa isopa yaseGauteng ngalendlela enenze ngayo naze naxoshwa kwaze kwamiswa yonke into ke nashaya abantu ngehlalo besingekho lento edenzeka namhlanje Eastern Cape idingo sawo besekuphi. You can exercise and raise your concerns, but you already expose yourself as an extremely violent political organization in this country. Unfortunately, ngcono ngishama bhunu kunawe. Ngcono ngishabe lungu kunawe. Ngcono ngisho ubandlululo kunawe. Because your own organization of birth, ANC, they've decided ukuthi bakwazi ukuthi uhlanganwe sibuka intuthuko esilethe lamabhulu singafani namanye amazwe eAfrika siformishe i-Rainbow Nation kodwa umnotho uzenena amaphutha abawenzileke ukhongolose ilokho ukuthi bayeke isikhathi eside amabhulu control umnotho in terms of enforcing them to hand over the economy to the black skin. It was totally wrong. Ngalwa umcimbi wami ke wazowaphumelela ekuthenini ugcine wenzeka. Ngasho ke angizange ngufihla lokho ukuthi izathu sokuphumela komcimbi wami njengoba uma ungqongqoshe noma icommissioner noma ikhansela liyalifungiswa ukuthi liyosebenzela umphakathi liwuseve ngeqiniso nangakho konke futhi nocingo lwakhe ngeke azavalwe ngoba lo muntu usuke seyi public servants. Ngiyabonga kakhulu ku General Masimula owathi macingwane zonke incwadi zakho esemthethweni wathi futhi
ucacisa ngokusobala ukuthi akukho violence that you are going to cause, and if any violence being caused, you will be taking responsibility. And I trust you because you are from you just won the case against the state where we have accused you about being a violent person. Unfortunately, you was cleared that you was fighting for a justice and for a certain scenario. But Julius Malema paid a lot of amaphoyisa to make sure that ayavimba event yami. Julius Malema ujiwa lapho mayese Sotho uthuvi uzodakelwa umtolo. Umtolo akekho ngathi umtolo umsangano nje kwakhongonose awukho umntu ongenalo ukuhlanya lokhona. Awukho umuntu ongenayo lento ekuthiwa ethi mawucabanga lo yabrain mood ayifakile. Mina ngangaqoka umuntu onalo yabrain mood oyilokhuyana ongathi ilokhuyana isambulela lapha ezantsi nethawula elifike emathunjini neskipe ungasiqozi kufakwe ngaphakathi ingane zimjaha azabona amabhinqa ku social media kufilizela zathi now you look like a bhinqa. Say it. I'm the president, deputy president of the mabhinqa. Likuphicala lokho untolo nkosame idlalela kusiyami naye ingcengela kimi njengomphathi awushembe wonke umuntu osebenzayo bakuthi uyamdlalisa umphathi wakhe. Lali kuphicala lapho. Untolo was correct to put an application to me. But that doesn't mean ukuthi untolo why involved to in what I'm doing. Never. Mina akakho umuntu ozohlala lapha mina khuluma ithanda kwakhe nangezintando yakhe. It's because you don't know me. You are busy tweeting about me. Tweet. We are tweet. For that, ngiyangithulela ama screenshot abantu mina lezo zinto lezo. Ngivalele futhi kwaTwitter ngiyacela laba abantu abatweetayo abangiyeke manje angiyeke bangitweet. Ngiyacela ke ukuthi umtolo lingadlali ngaye. Elawule bani? Ngomna ngilandela umthetho. Ngeke. Kodwa ka wrong naye njengomuntu wakwaZulu Natal ukuthi abe ingxenye yamabhinqa umtolo. Njengoba nomathe ejozini inkosi yayimenga ayibekayo enza into efanayo ezabalazi sizohlala emawustela no drivers emnike iphethe umasipala lapha iphethe umusizwa. Ngathi mina ngizoke ngibaqhathe bobabili ke mina mathotha akenhlala ndawonye ke nithi ukuyibhuka ke nokuyibuka iqhoma nibone ukuthi ubani ofuna ukuza neno. Ngeke ngisenzeke le nto leyo. Namanje ke ngimileke ngithi ke mabhinqa ami nganza kwethu isandla sedlula ikhanda ukuthi nikhombisile iqiniso lokungimela ebunzimeni ebengibhekene nabo. Ngibhekene nokufa uqobo. Namanje there is a bullet around my head. There is a fire around my family. But I will stand on the mountain and say, if Mandela have managed to stay in prison for 27 years and only get joy for 5 years before his departure, what can prohibit me to do that? If Martin Luther King the second have managed to stay and be on top of the world and say, I have a dream that one day we will be free. We will not look into each and everyone's skin color, but sizobheka ukuthi siyaphi njengabantu kodwa wabulawa. If Jeff Kennedy have died the way he have died, Malcolm X, a lot of African leaders and African American leaders who have fought for freedom, now
what can prohibit me if Solomon Mahlangu, if Upikitsi Raseme was the first black man to stand in a podium at Cambridge University and say, I'm an African, where the African name was highly prohibited after Ngizwe was defeated at Sandlwane in Kosoqetshwayo. Who am I? Ukuthi mina ngibaleke. Angikwazi ukwenza lokho. And never. Namanje ke I'll stand. Ngiyabonga kakhulu mabhinqa ami. Nganza ukuthi ngiyantanda. Ngiyoqhubeka nginimele. Ngiyoqhubeka futhi ukuthi sixoxisane ukuthi sibheke iphi ngawo yonke indlela. Kodwa nikwenze kimi lesonto ledlule workshop ni lokhunja inja yazakheliza amafinyila ayangezwa kana ukuthi itheni akho manifest yalotshwa lapha engangibatshenile futhi abangakholwa bakubona lokho futhi nabantu abaningi besithi sizama noma i-transport noma amaveni bathi khululeka bhuti sisuke eMagoli sisuka ko-Free State sisuka ko-Mpumalanga sinayo i-transport bafika nje qathatha la behla nje eMabhida basuka eMabhida bawalka beza e-workshop. That was excellent. Ngithi ke naloku usuku lokhetho selifikile umhla ka-29 kuMeyi ku-2024 nganza kwethu ngangade ngiproposile ukuthi siyokhuluma njengamabhinqa as the president of the Bhinqa Nation. Now I am proposing to all the Bhinqa society in the whole world ukuthi we have been prohibited the commercial space and the commercial platform since the dawn of democracy. Akekho ngazi ukuthi emveni kwenkosi uCetshwayo sakunqindwa amandla ngoba mangisa ayelwa nokuthi sinqobe kanjani siwuZulu, sinqobe kanjani sengama-Afrika. SiwuZulu ngoba siyaqhatsha nganza kwethu, funa kucaca lokho. Lamanyala akhulunywa i-EFF ukuba tribalists. They are trying to make people ukuthi babe into eyodwa babe isitambo esingayenzi sense. It will never make sense. We are different tribe in different countries. Ngeke thina sizothathwa abantu abangale neli wadi bethi silingana nabo ngoba mangise kalingana namuntu nje emhlabeni nje. Ngeke. People who are being insulted with their own people as well. Kodwa bana abantu bathu bafuna ubunye ngoba befuna ukuzuza inhliziyo zethu. No, obunye siyabufuna sonke. Bubalekile futhi ukuba sibe munye. Kodwa sazeni ukuthi asilingani. Asilingani hlobo nje. Uthi yalingana silingani nje. Nomlando uyayisholo, nemanje leyisholo. Nokuyigaja kwethu kuyayisholo. So, let the kunywa uTalimpofu. uTalimpofu is talking bullshit about me. Yesterday you tweeted nonsense about me. And you tweeted about the event that I don't know. Anyone can use my picture and post me everywhere. And I can't go around and follow those things. But where I've been invited, I will follow that. And make an agreement with those people. But because you are angry, you are being defeated. That's why you tweeted the nonsensical about me. Yazi ngone ngisho Malema kunawo Talimpofu. Yazi ngone ngisho Malema. uNkulunkulu wami lokhu izishimana sokuzalwa ukahle nje nje lapha yabo. Uright Malema ngandlela yakhe yabo. Wena Talimpofu, you are the worst person to speak nonsense and about me, considering your history. Awukwazi ukuhogela abantu amakhwapha onunuka isihlama. Uhogela abantu amakhwapha onunuka isihlama. Wena ongamukelekile ngaphekwa wonke umuntu la kwaZulu-Natal, even la eAfrica, eSouth Africa jikelele nje, wena Talimpofu. Ngoba thina lapha sizelwe noma babethu nobaba bethu nababa bazelwe. Kunogogo bethu lapha esibathandayo abanyuselwe impesheni kamnandi ugodongwane nohulumeni. Siyabonga uhulumeni uNkulunkulu wami ugogo bethu anehlona kanza kwethu. Olezandla ashaya ihlomba bakwethu. Ngiyacela kanza kwethu. Well done the government of Ramaphosa
and the Minister of Finance ukuthi ninyusele gogo bethu imali ngo100 ngicela ke I'm challenging you bheke icele yokuthi in any case uDalimpofu eza la kwaZulu after the nonsense kade ikhuluma ngami ngicela ukutshena iNingizimu Afrika yonke ukuthi uDalimpofu noma ikuphi lapha khona abantu mabeqhamuka bafonela amaphoyisa ngoba izalokazi kayibheki umlando wakho uyaziwa kwela kube Eastern Cape ngisachaza izalokazi kayibheki nje uDalimpofu is the most dangerous criminal, more than Thabo Basta, more than Ananias Mate, more than anyone. Sibindo naso Dalimpofu. Oh gogo bethu abaphephile lapha kwaZulu. Ngenxa yakho Dalimpofu. Ngivikela bona ke. Umlando wakho uyawazi. Uyakhumbula ndoda? Khumbula wethu. Ufuna ngiqhubeke. Hlala phansi uyidlela amaphilisi kashukela bhuti ngiyacela Nkosi yami ngiyawazi ukuthi amanye omunye umuntu kuyenzeka imali ayamhlanyisa ake mayihlanyisa ukahlanyeleke kimi into ongayenza isimpulu nje uyofuna inkampani yamathishu bese wena uwenza iqiniseko sokuthi uthola ithenda yokufinisa uMalema khongoza namafinyile kaMalema ngithi ke mina njengamanje Ningizimu Afrika ngifuna ukubonga kakhulu kuzo zonke inhlaka kwi budget speech hambe kahle kakhulu thank you very much ekuthula kweParliament noma sebephatanisa nenkulumo beyikhathalele kulungile vele senethula because ami last chapter ushembe yabo and then ke thina kamabhiqa sasivumelene oh ngaphambi ngene kuloko kokugcina bengicela ukuthinta indaba yaseNdlunkulu kaZulu akukanyeke ngikhuluma lento untwana kwaphinda ngene babazana wahaqa amadoda emasendeni vuka emalibeni akubona ukuqala ngikhuluma lento thina la kwaZulu sikhuliswe ngenhlonipho sikhuliswe amakhosi namaqhawe ayazi ukuthi ongangentaba akasona makezikile kwakhona iphutha lenzile kwakusondela impunga namakhehla nezalukazi nakhona ihlebele mqamama noma zimphahle ongangizwe lakhe mhlawumbe kufike kuyekiphupho uthi ayingalikhona lapho sesekhona kodwa leyo qonele isihlalo esiyibona manje cha asamsani nayo leyo ukuthi la kusokulokuthe khona ongangentaba kuphinde kulokuthi umuntu kazana abe imbubi beke iphuzu nomuntu kazana na beke bese phikisa kwalento yenkantolo mina kuba kuya ngami ngabe we are withdrawing all of this. I'm saying this is the president of the Provincial nation and nomuntu wakwaZulu ukuthi kube kuya ngami yonakala eqaleni wayizama umntwana ophinda ngene wayizama yokuthi ubukhosi bethu bube link nohulumeni nazi ukuthi kanyakazi ubukhosi bakwaZulu buthule lokho kwaba into enkulu kakhulu into fanele siyishaye ihlombe simbonge ngomntwana ophinda ngene waphinde futhi wayiziqiniseko sokuthi noma inkinga singakanani noma sesolile la sole khona kodwa akazange ashiye umlando omubi nomlando wethu uyisishwapha kwaZulu akazange sibekele ipokoza wasibekele original umlando wawuzoba nesishwapha ngakho kunjengombani uvukudla amadoda waba nawo amaphutha akhe haya amancane amaningi kakhulu esiwaziyo nesingawazi kodwa sakwazi ukuhlonipha lokho kodwa uthema ikhothama wakhothama liqhawe futhi kunento eningi sibonga yena naye umntwana kwaphinda ngene ube nawo amaphutha akhe nokuningi kakhulu akwenzile okuhle kuningi kakhulu mhlawumbe ngaphinda kaningi kunokwenziwe isiludlo kombane kunokwenziwe umntwana kwaphinda ngene okuhle amaphutha akhe abe mancane kakhulu ikakhulukazi mayisengena esigabeni sokugcina la asibekele khona ke isilo sethu indlula mithi kaZulu uMisuzulu kaZulu thini nenkinga abhekane nazo ngaphambi kwakhothame
ikhombisile ukuthi umgogodla wakhe ungakanani. Siyabonga Mntaka Mathole. Ngakho ke indlu lami kaZulu ukukhula kwayo ningayithinti inyoka ngalesibuza. Ukukhula kwayo amaphutha azoba khona neqiniso futhi azoba khona. Kodwa asesemlindo ngangentaba. Isikhathi saqala nesanamanje sisafana. Ngiyacela ukuthi simhloniphe, simlinde futhi le ukuthi kube khona abantu abangamalunga kahulumeni bethi asikwazi ukuthi bephikise ibudget yembube kuyicala lokho. Bephikise inqumo zembube kuyicala lokho. Because that is not politics. You can't challenge the Zulu Kingdom in our presence. Never. Uma eselokuthile walokuthi uNdlunankulu waphinde wabeka umeseko wakhe. Lokho futhi sikwamukele. Kunya kuphela ngakuzwa ke mina. Ngiyamamukela mina ubaba umfundisi uthula sizwe. Njengomnduna kozulu ngiyamamukela. Kodwa umbuzo wodwa phinde ngemukele nesekala lakhe ubaba inkosi uChilisa. Umbuzo wodwa kuphela enginawo ukuthi uzoripota kanjani enkosini, inkosi izoripota kanjani kumfundisi. Mangachazeleka lokho kungenzeka ukuthi umngane bami noma mhlambe khona iphuthe lenzekile kuloko. Ngoba kwaZulu igaba zokukhula ziyini siyasiko. Ngakho ke ngithi ke mina nganza kwethu umntwana uAfrika ngiyamhlonipha namagalelo akhe naendlunkulu nomlando wakhe nokuzalwa kwakhe. Kodwa kanalelungelo lokuqinisa isihlalo. Uyazi naye umntwana Afrika uyakwazi lokho. Nabo bonke laba abanye abaqhuthukelwa sinwele ukuthiwa uthokozana. Ungayikhuluma into uyiphikise. Kathi wena umhlasela umntwana zolo lokho. Esijike umntwana wena usukhuluma ukukhuluma. Umntwana musu kuba nephutha. Khuluma into uyona yona. Yabo. Ngithi ke mina uMaZulu onkana noma ngenza ngamaphutha endlunkulu. Noma ngenze kuhle endlunkulu kodwa akukho la kusinciphisa khona njengoZulu. Soqhubeka sibe uZulu. Ngoba kwenzekile lokwenzekana amaphutha enzekile. Kufanele sikwazi ukuthi konke lokho kusezinselelo ehlangene nokuhlasela kwaZulu. Ngiyabonga. Bese ngithi ke ekuphetheni kwenkulumo yami ukuthi sasivumelene ukuthi sizokhetha iqembu lilodwa lezemapolitiki esizoshada nalo. Njengoba selimenyezelwe kusuku lekhotho na kanjani ke sekufanele ke manje ke lento siyikhulume ngizosungula ama platform online open ngihlangane nomongameli bawonke amaqembu ezepolitiki kanye nohlalo wama provinces, especially I province yaKwaZulu Natal and Gauteng. These two major provinces. Ngizobe online nabo live. Ngeke ngihlangane labo ngasithe. Ngoba sasivumelene ngalokho. Idebate phambi kwenu. Futhi izinto osingayithatha ngehaba. Maningi amaqembu ezepolitiki asunguliwe. Amanye asungulwe nawo baba bethu abasizalayo. Sibahloniphayo ongaqhamuka umuntu lesibhamu manje. Ngithi akangidubule. Ethi udubule baba ngithi mina dubula mina. Kodwa kubalekile ukuthi sisebenzise iqiniso nomlando. Singayithatha izinto ngehaba neqiniso. Ngoba kungaba yicala nabo baba bethu mabeshiya udakeni. Kungacacile ukuthi basiphekisaphi. Kodwa mabe siweza, siyokujabuleka kakhulu lokho. Siyokujabulele futhi incinci kamjoli. Namanje ke ngithi ke mina ngani zakwethu amaqembu ezepolitiki akhona amanye asithintile. Soqala kulenyanga nje ezokwethwasa sizoqala umashu wonke siyahambela icembe ngecembe iviki neviki sikhuluma naleqembu lezepolitiki ngokuhlukahlukana kwawo kusukela ko DA ko Stenzile lo seGoli lo se Cape Town lona lo nobuso obushila ngathi evune emaplazini lo bese kuzo nosihlalo eprovince lo kuthiwa yiPampas so besikhuluma naye siphinde sikhulume nomongameli uHlabisa
we-IFP iphinde sikhulume futhi noThamsanqa mfowethu umkhaya wami. Mkhaya wami ngijabulile ukubona nje kakhulu nokubona ukuthi uyakwazi hayi ukhetha bafana hayi awazi sose ukuthi ubona izinto kaMphemba ayihleki lapho ngathi iqonywe intombi entsha awukothithe kandlela mkhaya mkhaya uwena uwena uzokwazi ukuhleka ungcono-ke hleka Mpemba hleka yawuhleka sokufica kahleka soxoxa ngona sokhuluma sohlangana abatshika ku-African National Congress soba nesession nobaba ke uRamaphosa esikhulume naye live phinde sibe nosihlalo we-province uPanyaza noSilfi kwelisa Gauteng phinde sibe nosihlalo we-province la KwaZulu-Natal ubaba uDuma. Okuyinto kebalekile kakhulu ukuthi lawo ma-sessions abe in a open platform ukuze ngo-April bese kwenziwe i-assessment yokuthi njengamabhinqa amabhinqa foundation nenhlangano yamabhinqa engekho kwipolitiki futhi kodwa ezokwenza a new alliance partner if nithi nina nibezwanga bonke laba abebehukhuluma bebehema. So it means nina nizobe nitshela mina njengomongameli wenu ukuthi cha baba ukuthi okusho ukuthi as abstain, and they will never have a problem of abstaining, but that will be a declaration of war ukuthi ke asifuna indlela ukuthi siyimela kanjani ke singakhuluma into eziningi. Action SA Zwakala Mncwango, are you ready? Sihlalo province KwaZulu-Natal kanye nobaba lapha uMashaba kwelaseGoli uyena upresident we-Action SA. Bese kuthi ke i-ANM all a nation a movement ehola ubaba uMajola lapha KwaZulu-Natal nayo basithintile sohlangana futhi nayo. Bese kuthi kuzothi sizwe ukuthi ke basiphatheleni yini abayithembisa amabhinqa ngoba into engiyikhathalele mina amabhinqa. Bese kuzothi i-EFF so uhlangana nobaba uJulius Malema kanye nomongisi umfokathwala futhi sikhulumisane nabo ngoba as much as I hate them with all my heart with their cruelty and their indisciplined in terms of taking personal politics to personal life and destroying the future and the life of an unemployed African child like myself. So that is highly cruel. That is highly cruel and uncalled for. But I don't want ukuthi ngisebenzise imizwa yenu mabhinqa. As much as ningithanda ningilwela, kufanele ningilwele ngokweqiniso ningangilweli noma sengibheda. Asikwazi ke ukuthi sibavalele ngaphandle. Sizobalalela, sibezwe kodwa singabalaleli. Sizobalalela ukuthi nabo babeke uvu lwabo ngoba asikwazi ukuphikisana nedemocracy ngenxa awukwazi ukuba uphambane nomuntu bese usebenzisa leyo nto emsebenzini. La we are in politics, we must speak politics. We can hate each other the way they have done it, but we must find a way to make sure ukuthi lokho ke asihambise ngokumgudu ofanele. NFP sohlangana nabo angibazi ngase ngishoyedwa umholi wabo angasiyazi. Iqembu leli lisanganele nje likhona liko liyaqhamqisha icamqile angasi. Into engizaziyo mina ngalo wabo kuthiwa nje abantu abalo isikora sona ngoma lo Jima. Wakhipha lo azomuntu mina wena NFP bavamisa ukuvela makukhona inkinga khona manje ikhona inkinga khona vumbo ande NFP siphawula TV angaze baphikisana bona kodwa nabo ke bayihleleke sohlangana nabo siyakhulukaza amaqembu amaningi uzocacisa lokho kodwa lawa KwaZulu-Natal sohlangana nawo iABC kaMavundla naso sohlangana futhi nayo amavundla
asho ukuthi amabhinqa uzothini azothenga mahala kule mall yakhe ese Great Town noma kuzokwenza noma kuzokwenzakala. So izinto ezingalezo ngengane zakwethu ngiyanthanda amabhinqa ngaphandle ke mangabe ke kusekhona ke eminye ke imibuzo. Into ke ebaluleke kakhulu ukuthi wonke ke amaqembu ezepolitiki ezohlangana nawo lapha sophinde futhi seziqiniseko sokuthi siyahlangana futhi nobaba uJacob Gedle ehlekisa Zuma eke ungameli we MK. Sizokhuluma lapho ke into esizwayo ke ukuthi umongameli weMK ubaba uJacob Zuma futhi ke bese sichazela ukuthi ke kuzoma kanjani ngazo zonke inhlelo kuma kanjani futhi kubani omeli province kuzoma kanjani futhi ngoba thina we are non-politically but we remain absolute and we will be the part of governance. Msholozi sohlangana baba akusekhona enkantolo lapha ngisakhlatswa inkomo ngisaphuzwa amatiye sesikhuluma politics baba sesikhuluma politics baba sokhuluma nxamalala phinde ngihlangana nendodana yakho futhi to be fair enough ngizokuthiwa nawo ufuna ukuphatha nendodana yakho ayithi ufuna ukuphatha angasike ukuthi ubani wahlabuyise ehlabile game changer cha game changer ngempela hallo baba wakho uzimsebenzi la ayafana hayi awona bafana bakithi hayi umhlaba umhlaba bana ayona bafana awona ayisofa sikubone konke bafana hayi awusike kuyathela ngoba uyibona zombili ngiyafetula nje mara ngizumsebenzi la khawukuva ntikala daddy this is the same and yes same day I'm slaughtering cows. Kanti kwethu siyabonga kakhulu ikhona imbuzo ekhona ngayibuzela nje eceleni kwani aleke icele la lonke into waphuhlula ngoba ibalekile ukuthi lento iqondile ingqola akukwekweswa la wasekhaya phela lo ekhaya kwabana umithizile ekhaya lasezuzu ngimithizile yakhumbula lokho yana lokho matindalo lo athenjukasela lo hlale uthi uzelungiswa uSphiwe usibali uba uSphiwe usibali lokho yana kodwa bakuhluhlana ntwala kangayizokufa le nto lokho ayabona lento awusitamani bajajuliswa ushwana usele uthi bakukhathe nje ongeke ngani yami ongeke liyangana ngibonti ngayo yakayizopha ongeke futhi ongeke futhi ngeze tshela futhi ngeze cha ngisibonge lesinoko sakangubani nawe sakwabani sinoko lesi yazi man ka I know isinoko lesi so adlamile isiqebi hawu bakithi hey ukuhlaba inkomo endaweni kwenza kulenga lapha wazokhohlwa ukugunda ikhanda bakithi abakozela nama-platinum qawe endimeni nabacula bomsupportile siyabonga into enhle le yanezekile into enhle kakhulu lokho yana fala umncane abe motivation enganeni eziningi siyabonga kakhulu nawe nje zozo ukuthi ufika liqathatha endaweni eziningi into enhle le nto leyo ufuna uyilindele ke izitha isendleleni ke manje abantu abayifuni into enhle